Linolaka kwesinye isikhathi. Angithi kuyazi amaNazaretha abukelwa phansi sisenkonzweni nje yomngcwabo. Kanti abefundisi babelapha bewu-7. Sikhahlelwa nje ke thina sibhekiswa kodwa kwasekufika nje ulaka kumina ngithe ngimbuza ukuthi amaNazaretha wenyanyana. Wasukuma nje enye inkosikazi yayishaya isifuba. Yathi yabona mfana kaMpanza uma ukhuluma ngokwenyanya amaNazaretha ukhuluma ngami, uma amaNazaretha ngiyawenyanya. Iyaguquka yabheka abafundisi bayo yathi befundisa uShembe uNkulunkulu. Yathi ngizonitshela ngithi uNkulunkulu ngani. Ithi niyangazi mina ngigule iminyaka eyisithupha ngisishosha. Ngingahambi ngithathwa ngibekwe ngithathwa ngibekwe. Ngawahamba onke amabandla zonke iy'nkonzo yonke into ephilisa emhlabeni iNazaretha kuphela engayanga kulolo banga ngilenyanya. Kukhuluma lo mama. Uzokhomba omunye abefundisi siyabona mfundisi kube awungazi. Ngabe nithi le ngubo engiyigqokile ngayithengelwa amaNazaretha ngoba ifuna ngizofakaza ngoShembe kodwa kuyangazi ngabhajadiswa wena ebandleni lakho. Uthi kodwa mhla ngizophiliswa kwafika insizwa eyayimbethe nje eyathi mayifika esangweni yagqoka umNazaretha wayo ifake ibheshi phethe ubhoko. Uthi lo mama ngafika ukunxapha kumina ngathi aha canhle ukungasindiswa yikhona kufake ibheshu. Uthi insizwa afike yangikhulekela yaphuma yahamba kusasa ngaphinda yaphinda yabuya. Yangikhulekela yahamba ngakusasa yaphinda. Ithi ke ngesuku lesithathu ilapho khona uShembe owaziveza khona uthi ubani. Uthi yathi mayisesangweni uthi yaqhamuka lensizwa uthi namanje ngiyayesaba bangasiqhamukela. Kodwa kawathi mayichaza sembothe ubaba ilanga. Uthi yaqhamuka lensizwa inempandla inwele iziciki ingabonakali ekhanda uthi amehlo ayo ayisabisa yathi mayimbheka kwanyakaza igazi lonke kwashoda ukuthi kuphela ngibale bangikwazi ukusukuma. Uthi yathi mayifika yathi yey uyangazi mina. Uthi lo mama ngathi baba uthi kwaphenduka into esifubeni ithi angithi baba Nkosi yamakhosi. Uthi wathi Nkosi yamakhosi kangikwazi. Uthi wathi nguShembe mina bheka la. Uthi lo mama ngathi mathi ngiyabheka esandleni sangabona onke amabandla asemhlabeni elotshe esandleni salo muntu. Uthi wasebusa ubona nto asithi baba ngibona onke amabandla alotshiwe esandleni sakho. Uthi wasethi ya mntanami amabandla onke asemhlabeni alotshiwe entendini esandla sikaShembe ibandla liyobona umbuso wezulu kuba intando kaShembe uma lingamthuka nguShembe emhlabeni. Kodwa ibandla liyothuka uShembe emhlabeni ngeke lubone. Kukhuluma umama oyisayona ngisona iNazaretha. Uthi wasethi uhlaleleni sukuma. Uthi ke ilapho engasukuma khona lelo la ngoba nimbona ngihamba angizange ngitshe ukuthi ngasukumiswa ubani. Uthi wasethi kulungile mntana mihlala enkonzweni okuyona kodwa uShembe ungamthuki. Njengoba lo mama wasenakhuzeni nje esho kanje athi uhleli kuShembe enkonzweni akuyona kodwa uShembe uyazi uNkulunkulu.